Is your partner light skin or dark skin? Partner, I'm sure. Okay. When last did you see her? Yes? When last did you see her? In the month. Okay. How long have you guys been together? My partner, about 4 months. Okay. 4 months. Oh, it's a new relationship. It's a brand new relationship. What is her name? Professors. Precious. Oh, Precious. Hayi bo wenja. Oh, Precious. Hello. Yebo, indaba ngathi ngiyayizwa le. Uyayizwa vele. Ubani uPrecious? Wena ubani lo mfana olaye lapho? Angithi ukutshelile ukuthi ubani from CCTV ungangijwayeli kabi mina. Ungalinge nje Wena sungizela manje. No, don't ask me that shit. Ubani lo ogcina ukumbona manje? Mina ungicinizo la ngithi ubuye emsebenzini wangitshela ukuthi today uyangena. The next thing when uzotshela abantu ukuthi ungicine manje nini? Because you know ukuthi I'm a check. Ungangijwayeli kabi wena.